Ngiyaphila ethembeni. Siyaphila. U-DJ khona akhohliweyo uthe sikhuluma i-Grootman, angisile i-Grootman. Igama lesilungu lelo. Ingqalabutho. Ngoba ngiyingqalabutho nje imina engaqala ngaganwa bakikizuma. Amashumi amabili sisemshadweni. Nangu mama. Sinzela. Uye sokwenzela 20. Sedluleke lapho sibonge. Sibonge Nyambosi. Siyabonga Thiswayo. Siyakwemukela kuyibabalend. Lapha ke kuyibabalend Thiswayo kuhle kuyahlaleka. Ngoba ungibona nje nabanye ubabona. Indoda iyawuhlonipha umuzi wayo. Indoda ayihambi ize ibuye ebusuku ihlale isiphothile. Indoda mayiye edolobheni kuyilengiso plastic. Yebo. Indoda maphela inyanga iyazi ukuthi unkosikazi noma umama wengane ekhakele endlini. Ngoba usuganiwe ke mzala usuzoba ne-challenge. Sezoqhamuka abantu lapha kwaThekwane noma lapha kuphi kuphi bese bethi asenzo awusithengele ibhili. Uthi akunamali bese bethi imali usuyishonisephi usulawula umfazi. Ubatsheleke ukuthi ke wathi umzala incwadi yedibha ihlala kumama. Batshele ukuthi ikhadi ihlala kumamshini. Angisenayo ke imali yokuthenga utshwala. Mawukathi kubathengela utshwala ubatshele ukuthi awusenayo. Sebemphazamisile umzala. Umzala bengifuna ayizwe kahle lento. Ukuthi uma bethi Nyamboze usithengele utshwala angisenayo imali yotshwala. Bethi Nyamboze usushonise bathi usithengela uthi sekuganile. Senginezidingo zokuba ubaba. Ngiqonde ngalawo mazwi ukuthi kuyahlalela emshadweni kuhle akunalutho siyakwemukela niphathane kahle niwakhe umuzi kamalume masifikile lapha nasifike sidle kube kuhle ngiyathokoza. Akasashongo umfowethu ukuthi hawu naye unewele la bengithi usazosho phela.